guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Scan on QR code winner 25 rand. Well, Junior Matondo, Orufuna King of Squads. Welcome to my fans at TV. It's the Petway Premiership. Marumo Kala 0, Kaizer Chiefs 1. I'm joined by Junior Matondo. Sure, Steve Grant. Ngimnandi butwami. Siyabonga. Sibonga number 2 nje. Nasathale silando number 2 again. Yeah. Sesizobo number 2. Yeah. Lapha ku number 2 asasuki noma ungabeka amaqanda or ubeka imali yakho. Ungayiphosela phansi ngesithathu. Uthatha ngeke alungi. Ngeke alunga amaqanda mfethu. Sengithanda nje lapha phezulu ukuthi sekune makeup. Yeah. Sekukhona igolden yellow black sihlisela phansi. Yeah. Sekuyabonakala ukuthi no 1 2 lapha ya mfethu. Yeah. Yeah. Erenkeni yazi kunama taxi. Sure. Kune Quantum. Yeah. Kune Quantum, kune Siyaya, kune Nyathi. Chiefs Quantum, Sundowns uSiyaya, Pirates Nyathi. Unokubona ngithi, unokubona uSiyaya ngithi. Yeah. Kusebenza engine yesisharp, ibhodi usubona phansi mawuhamba. Yeah. Once imali yaqathaka phansi uzoyibona phansi estradini. Yes. Sundowns ayisekho. Yeah. Sekusele engine kuphela. Kahle. Pirates azinyathi isivitikela khona ihamba ngibona lokuhlupha ngane kancane. Uyayibona mfethu ukuthi ayisekho. Isekhona leyo moto vele. Iviti kuyilanda egarage isivitikele nje. Ngalibedliwa izinje ubone lokhu inyathi Pirate ke le. Sure. But igame namhlanje Sithibo mfethu beyimnandi kakhulu. Peterson sibonga idefend iyamsebenzela kakhulu. Ama clean sheet. Wiko Blues noma ngambiza ngasinandawo. Yeah. As long as sebenzela iChiefs Sure. lesifunayo. Yeah. Ukuthi wenzani Wiko Blues akambizo kanjani? Akabathathu bo William, abathathu bo Sipho Cheni ba right. Yeah. Thina into esifuna nje league. Yes. Sibonga nje abalandeli beChiefs mfethu. Nangama substitute abawenzayo. Yeah. Ngoba majita lalela ama fans. Qala before kuzokhishwa umuntu qala balalele ukuthi bathini. Simkhiphe simiyeke. Okay mabethulile. Hayo. Akangeni. Defender of the season Zithu Akunika. Yeah. Goalkeeper of the season Peterson. Yeah. Goal of the season Lolipo. Asazi ukuthi abanye bazethini. Yo. Yeah. Abuzoyiliba bathi beka cross. Ubani? Abuzwi. Lo muntu ulizwe lisuku onyaweni ohamba celebrate ngakangeni. If umbhekile. Yeah. So yini leyo. Bona bajwayela uMakhopo. Bajwayela uMakhopo labantu, bajwayela uMakhopo. Ngiyona lo muntu uzwile esuku onyaweni mfethu. Uzwile kanto leya ukuthi bajwayela uMakhopo. So akusiwo uMakhopo lo lipho. Yeah. Yathemba ukuthi le goal izombuyisela iconfident because ngathi bekane stress inyani iwe ngiseqala kumbhuwanyana. But iwe ngazibekezela. Sure. Mningi umsebenzi azosenzela yona lo mjide. Yeah, and then Saturday futhi siyadlala. So lo number 2. Sure. So 7. Yasuka le. Yeah. Orlando bazobedlalela yona ke le lesihlale besidlalela namhlanje thina iBetway. Yeah, so yazi ukuthi Kaizer Chiefs is South Africa. Yeah. Ahlala country no South Africa. Wayo. Iyodwa nje. Yeah. Iyodwa. Ngoba ngaphandle kweKaizer Chiefs aleke ibhola. Yokutshela nomtsipho ukuthi Kaizer Chiefs mayengekho kube mnandi ebholini. Uyababona nje uPirate oSundowns. Ngiyasola ukuthi uyayisola ukuthi wayathenga Sundowns. Akahlala ngakhuluma Kaizer Chiefs lo muntu. Yeah. Uyayisola ukuthi mhlawumbe ngathi ama-shares kwi-Chiefs. Mhlawumbe ngabe ngiphezulu. Ngabe ngimnandi. Yeah. So amajita wona mara ayaphusha. Yeah. Ayaphusha amajita wethu wonke nje akekho ngathi uyaleka. Oba kuthe mangena uNdlovu izinto zacaca kwabonakala ukuthi manje seyakhona uBafo bambiza uBafo. Yeah. Uyazi mangena yena kuyacaca ukuthi uye obusayo emidlelini. Sure. Akafuni next.
umaboy wavuka naye wabona mfethu ukuthi hayi Chiefs ingenile. Oliver Mtukudzi phambili uyabona ukuthi uyafika. Yeah. Shabalala mfethu lantwana istyle ya. Ne. Hayi star. Ngayidlela umona nje. Yeah. Phela lantwana ithena khona la. Yeah, va. Into ehlilo bosipho mbuli uthena khona la. Ithena khona la mfethu uyabona nawe lantwana leyana ukuthi nje ishawe indaba ukuthi eAfrica beyodlala khona, so that's why ngathi namhlanje beyikhathele but yona ayimnandi lantwana leyana. Noma kanjani sizoyibona kwiWorld Cup. Angithi washo lo baba wathi ufuna ukuphusha laba bababone and then iChiefs zoyibona kwiWorld Cup. Shabalala sizombona kwiWorld Cup. Yeah. Izolo ngibonele lentwana yeSundowns uAdams ilantswana intswempu leya Too much. Hayi le ntswempu. Too much. Umkwena kahlale phansi. Ngeke lantwana ichance lantwana iyadlala mfethu. Yeah, va. Leyani intswempu. Va. Uyibonile left and right two touch. Why? Two touch. Phela uyadibula isikhukhuna lapha emidlalweni. Bonile amadoda bezwela. Relax. Bonile baba. Relax. Yana. Ubonile baba. Angiyathemba izolo Kaizer Chiefs. Angithi iPirate development ye-Sundowns. So i-Sundowns iyakwazi ukulolonga iplayer besilisa kwi-Kaizer Chiefs. Ihamba ngechain. Uyamthola. iPirates I-development ye-Sundowns. is-developer iSundowns. Yeah. Thatha busaling bayela. Bayela pho boTekomdisa bo-Gift. Yeah. Uyabakhumbula. Ngiyawakhumbula. Bese makuthi mhlambe iSundowns khona engakufuna ngathi sekukudala iphosela kubo. Uphi umfundisi wayapi? Wayapi Rasmus. Sundowns ithatha ukubolile kulahlela kwiPirate okuright kusa kwiKaizer Chiefs. Yeah. Namba siphethe bolo khuzana amajita grand. Billiard. Abo Castro. Baningi mfethu. Yeah. Baningi so kwazi ukuthi Saturday sihlala ku number 2. Ngiyakubala. Namhlanje bedlala number 2, Saturday sidlala ku number 2. Yeah. La bathi siphumile yeba babukhishwa umukoko kuphela. Thank you, man.